Sikhulekile makumpamane omhlaba, siyakhuleka sizwe zonke kubathandi banogada. Ake siphinde sijule ngempande, sijule ngekhubalo lakithi. Sikhiphe injula yekhubalo. Namhlanje sizokhuluma ngendoda enkulu, sizokhuluma ngendoda emkhuba, sizokhuluma ngoTikoloshe. UTikoloshe abaningi-ke banakho ukumdida noma bamconfuse. UTikoloshe uyisilwane esingcolile, uyisilwane esithanda ucansi. Uyisilwane esiphakanyiselwa endaweni esecakwa amanzi, ikakhulukazi ezihosheni eduze komfula, endaweni la ekusuke kunamanzi khona, ila kuphakanyiswa khona uTikoloshe ngoba uTikoloshe ikhaya lakhe yisemanzini, ilapho aphila khona. Manje abantu banakho ukumconfuse. Namhlanje sizomhlahlela ukuthi uTikoloshe uqhamukaphi, uqhamuka kanjani, usebenza kanjani. Uma kuwukuthi uyaqala ukuba kunye nathi kulolu hlelo lethu, ngizocela u-like uphinde u-subscribe ushare ukuze sisabalalise umndeni wakwethu, sisabalalise abantu abathanda impande, sisabalalise abantu abafisa ukujula ngempande, ukuze lolu lwazi lempande lusabalale iNingizimu Afrika yonkana kubantu abaqonda ulimi lakithi nabantu abakhuluma isintu sakwethu. Sizohlala kuloku daba siyihlahlela indoda enkulu. Abantu abavula amadlebe balalele bakwethu. Nginakukholelwa ukuthi ikhasi lami isikhathi esiningi lilandelwa ngabantu abangabelaphi. So uma uwumuntu owumelaphi vula indlebe, uthatha ama-notes if kubalulekile because ukulapha kuyinto ejule kakhulu. Ukulapha kuyinto engaphezu kwamabhayi lawa agqokwayo nobuhlalu lobu obugqokwayo nezinto lezi ezenziwayo ezikhangisa ubungoma nobunyama. Ukulapha kuyinto eyisiphiwo bantwana bakwethu. Ukulapha kuyinto okufanele izenzakalele kuwena, kufanele izisombululo ziziqhamukele kuwena ngenxa yokuthi usuke uzihlupha ujulile ngokwelapha. Akufani nomuntu osuke eyibuke into wayithanda, hhayi ngoba nakhu eyiphiwe noma iphila kuyena egazini. Uyibuke wayithanda nje lento wayesethi hhayi nami sengiyalapha. Lokho kwenza ukuthi abantu bahluleke ukulapha isizwe sakithi, bagcine beqola abantu. So kubalulekile ukuthi uziphe ulwazi. Ukuthi uluthatha kubani akubalulekanga lakho as long as ulwazi lakho lu-relevant lusebenza cause into ebalulekile ukuthi ulwazi masili-aplaya liyasebenza. Ukuthi luqhamuke kubani, ulithole kanjani, ugobela or Facebook or YouTube or kuphi, as long as kuwulwazi olu-relevant iyona nto ebalulekile. So ngaphandle kokumosha isikhathi asihlale kulolu daba sikhulume ngayo le ndoda enkulu. Abafowethu abathe bayayiphatha kodwa bengafuni ukuchaza kabanzi ngayo ngoba le nunu abantu bathi bayayiphatha balanda ngayo imali, kodwa le nunu futhi iyona le ehlukumeza imindeni yabantu, ehlukumeza isizwe sakithi. Asiphaneni-ke ulwazi ngayo le nunu ukuthi ikanjani le nunu. Le ndoda-ke bakwethu ayilenzi iphutha uma isuke ithunyiwe, ayilenzi inhlobo iphutha. Yenza lokho esuke ikuthunyiwe ngoba iyamhlonipha lowo muntu osuke eyivusile. Iyodwa indlela yokuphakela uTikoloshe yikho ukuthi athole ucansi. Yikho ukuthi athole ucansi ngoba amandla uwathola ocansini. Abantu kufanele bakuqonde lokho. UTikoloshe-ke indlela akhandwe ngayo, ukhandelwa emanzini, uvuselwa emanzini uTikoloshe, isilwane samanzi. Yingakho ezohlala esibelethweni kuwena ngoba iyona ndawo enamanzi kuwena njengomuntu, ikakhulukazi uma umuntu wesifazane izohlala esibelethweni. Umuntu wesilisa izohlala la kuhlala khona inzalo kuyena, kunoketshezi olukhona ihlala kuyo kuleyo ndawo leyo. Bese iphinde ihlala emqondweni kumuntu, kunendawo ebuchosheni bomuntu enamanzi. Leyo ndawo uTikoloshe uyakwazi ukuthi uthathe indawo kuyona uyisebenzise leyo ndawo ukuze uzophazamisa umqondo wakho, ucabange izinto eziseceleni, ikakhulukazi hlezi ulangazelela ucansi kodwa utholukuthi akekho umuntu ofisa ukuba seduze kwakho noma akekho umuntu obambisene naye ngaleso sikhathi ngenxa yalesi silwane. Lesi silwane uma siphakanyiswa emanzini kusuke kuzophakanyiswa umoya thizeni. Lo moya thizeni kusuke kufakwe iy'lwane zentaba ney'lwane zamanzi, ikakhulukazi ugxamu, ngasali
Kusuke kugaywa lolu hlobo lesilwane. Luvuswa khona futhi emanzini, luphinde lulahlwe khona emanzini lolu hlobo lwesilwane masuke lulahlwa. Lolu hlobo-ke lesilwane bantwana bakwethu, ukugaya kwalo kuyenzeka kufakwe amathambo abucayi namafutha abucayi. Lento bese iphenduka iba umoya ophilayo samuntu kanje, sasipoko kanje, kodwa manje ibe incike kakhulu emanzini ngoba isuke idila nenzalo nesibeletho. Ubudlelwane iyabumosha, iyisichitho vele kwayona. Abantu bayiqaphele lento ngoba iphila emfihlakalweni. Akuyiyo into ongayi-identify-a uthi nansi, kodwa uma usuke uvuka umanzi, I'm telling you, lapho wena unesilwane. Cause umuntu okulindeleke ukuthi avuke emanzi umuntu othombayo, umuntu ongena ebunsizweni noma ebuntombini bakhe. Uma usuke usuwadlula kuleso sigaba bese uzithola uzimoshela, lokho kusuke kukhomba ukuthi khona uhlobo lwesilwane noma khona umoya ogangela phezu kwakho. Abantu-ke abaqaphele, abantu abazinikeze isikhathi ngokukhuluma nabelaphi, uchaze kumelaphi inkinga onayo, hhayi lento yokuthi umelaphi umtheste ukuthi ngabe ukwazi ukubona afikephi. Wena chaza inkinga yakho ukuze ukwazi ukusheshe usizakale. Cause lento le yokuthesta abelaphi yenza ukuthi ekugcineni ugcine ungasizakali. Uma ubeka inkinga yakho uyazi, uyibeka iqonde nje inkinga yakho, usizo uyalithola. Abantu abangahlali nenkinga enjenganale yokuba nesilwane utikoloshe. Utikoloshe isilwane esibi kakhulu, esibi kakhulu. Even though bekwazi abanye ukumsebenzisa ukuthi akwazi ukulanda imali utikoloshe, kodwa yena indlela athola ngayo amandla ucansi. Utikoloshe uyalala nomuntu, utikoloshe ukhonze ucansi njengoba kuyisilwane samanzi nje. Kuyangidida-ke abanye abelaphi banokulahla iy'lwane ngendlela efanayo, bayilahle endaweni efanayo. Kungidide lokho ukuthi bakwenza kanjani ngoba iy'lwane esinazo azifani. Usiko oluphakanyiswe ngazo alifani, so nosiko ofanele y'khishwe ngalo alifani. Uma ukuthi awunalo ulwazi lalezi zinto angeke ukwazi ukuzilapha. Cause akusho ukuthi kufanele ube umuntu ozikhandayo ukuze ukwazi ukuthi usilahle lesi silwane lesi. Utikoloshe-ke iphrofayili yakhe ijwayele ukuba mfishane ngoba asikwazi ukuchaza kakhulu ngale ndoda ngoba indoda enkulu. Uma singachaza kakhulu ngale ndoda kungagcina nabantu abangosomathuba bagcine befunda ukuthi kahle hle le ndoda ivuswa kanjani. Kanti iyindoda engalungile, iyindoda ekwazi ukubulala izinto zabantu. Kodwa ngicabanga ukuthi sizoyenza enye ividiyo sizobe sithi ukuya in details kancane nje ngokuphakanyiswa kwakhe utikoloshe. Kodwa nje utikoloshe uyisilwane esikhona esiphilayo ezweni esivuswa ngabantu. Hhayi ukuthi yinto enenyama ongakwazi ukuyikhomba, kodwa yinto kamoya le isuke ivuswe ngomoya, yavuswa ngamakhubalo, yafakwa amakhubalo afana novuka yaphakanyiswa yaphila. Thokoza Nhlobo.